Ubanjelwe emzini wakhe eFosrolas eGoli waboshwa umhlengikazi neso kwahlabisa owabulala umsizi wakhe wasendlini ngoba-ke emkhave ngomshwalense ka-6 million wamarandi efuna kuphuma izimali. Lo nesi osebenza eAlbertine esiligodlile igama lakhe ngoba-ke ubengakaveli enkantolo. Uboshwe ngoLwesithathu izolo ekuseni. Kuthiwa-ke lo nesi walanda-ke intombazane le emakhaya ogama layo uBusiswa Nxumalo oneminyaka ngo-21 ubudala. Kubo-ke kwaNongoma ezoyifaka emsebenzini eGoli ifuna-ke amklinele endlini. UBusiswa watholakala enqunywe uqhoqhoqo isidumbu sakhe silahle endaweni kaDoti kude kuduzane nomuzi wenesi. Unesi wayekhave-ke ngomshwalense noma-ke ngomshwalense emithathu okuyi-Sturgeon Life ne-Outsurance no-King Price. Kuthiwa-ke lo mufi wathathela kumshwalense emva kwezinyanga eziwu-7 eqashiwe kulo muzi. Eseshonile sekuqalwe-ke uphenyo imshwalense yafrizwa-ke noma-ke yayifrizwa-ke imali ngoba bese kuqubuka izitolo zenkohlakalo-ke ngokufa kukaBusiswa. Unesi uzovela enkantolo ngecala-ke lokubulala nenkohlakalo. Sofisa ukuthi ngithole uvo lwakho nombono wakho ukuthi wena cabangani ngaleli hloko nangololu daba. Asihlangana lapha kwi-comment section.